Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode. Actually, Itala is back guys with season 2 and this is episode 1, so let's get right into it. So guys, this episode starts off with we see two cars that are driving, they supposedly driving in the opposite direction. Omunye, the one who's driving something like a Baki uMashandu, and Upegi is in the other car. So I guess uMashandu notices ukuthi yebo yimoto yendoda yami le ngiyayazi. So she decides guys ukuthi uzomqonda ngqo. She drives in his direction and she stops the car or stops her car right in front of his car. Upegi is surprised ukuthi yebo wenzakalani lana. He's like yebo mhlalo wani ke lona? Ungenwe yini lona? Wesebenzile? Yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? That time he's in the car and he's like asking ukuthi yini inkinga yakho wena? Ngoba wangi-osha emzini wakho manje ufunani mina? That time guys, uMashandu, she gets out of her car, she comes to Upegi's window and she's like, oh Lisa. Upegi's like, ungazongitshela ngalo mfeketho yakho ke. Ngakutshela angizuxolisa ukuba yindoda mina, ngiyindoda mina, wayefanele ngixolise. Ayibo uMashandu uzaxolisa hlabangani. Ayibo Upegi is like, yazi ukuthini? Yabona mase uzihlisile, when you humble yourself, wahamba phansi like imbovane, mhlawumbi ke ngizokuzwela ngikunikeze elinye ithuba ube umakhwapheni wami. I'm laughing at this point. And then uLokuzana, uMashandu is like, uyakhumbula ngale nkathi ucabanga ukuthi uyafa? Upegi's like, yeah. And then she goes on to say ukuthi why do wazibuza ukuthi wenze njani ukuthi uqale ngokukhohlela kancane nje next thing so cabanga ukuthi uyafa? What do you think caused, like, because it was a small sickness, next thing you thinking you dying? What did you think caused that? Upegi, he's like, uzama ukuthini kahle kahle? uMashandu says ukuthi uzoxolisa wena, and she walks off. You guys, she walks off, she gets into her car. Upegi gets out of his car. He's like, yey wena sebenzile. He tries getting to usebenzile. She starts her car. He's like, wangithatha kahle kahle sebenzile, ungithathile. uMashandu guys, she drives off. Upegi is like, wangithatha wena, wangithatha. Mthathi ndini, ungumbulali lento embi le. Auntie, she's long gone, guys. Hi. Next scene, girl, we see Ulokuzana, Uthobani, and Umvelo. It looks like they're meeting. So Uthobani, when he sees Umvelo, guys, he kisses her on the cheek. And he's like, Yazi, besengi ukhumbule kakhulu. Kisses her on the cheek. And then she's like, Hayibo, kunabantu lana. Uthobani is like, Paul. Wonke umuntu uyazi ukuthi ungumkami. And then uLokuzana-ke Umvelo says ukuthi hayibo, I'm not your wife yet. Uthobani is like, how? Umgqibelo useduzane. Saturday is around the corner, guys. Kusho ukuthi on Saturday things are going to be official between them. And then uLokuzana-ke Umvelo zathi ngiyazi. Uthobani is like, yazi, angisakwazi nokulinda ukuthi ngikubone nje prancing emagcekeni abojili. And then ugirl then says ukuthi hawu kanti sohlala kini yini? Uthobani uza kunjalo sithando sami, ubucabangani wena? Umvelo is like, hayibo mina bengicabanga ukuthi uzozakhela umuzi wethu wenye nje indawo. Uthobani is like, hayibo umuzi kababa ungaka? Ngeke. As he's busy talking like that, Umsizi drives. He's driving some car, I guess it's his work stuff. He's driving and he stops there by them. He's with umngani wakhe. Stops the car. Umsizi is like, sanibonani. Umvelo is like, Msizi, Hlaga, Onhlaga. Kusho ukuthi uNhlaga is the guy who's sitting next to uLokuzana, next to Umsizi. Uthobani is like, hayibo kunjani sibali? Umsizi is like, hayi siyaphila. That time guys, uLokuzana, Umsizi and Umvelo's eyes are locking, guys. Like you can see these two people are in love, guys. And the fact that they're siblings, it doesn't take that away. By the way, if you didn't get to watch season 1, guys, go and catch up on that Summer Summit because I think this is a beautiful storyline. This episode, I literally give it a 10 out of 10. The way I was entertained, plot twist,
Like everything was just like on par, guys. I can. So anyway, uThobani is like, kunjani sibali? Umsizi is like, siyaphila. But you can see ukuthi umsizi is not feeling uThobani akamthandisisi. uThobani looks at Umvelo. He's like, ngiwatholile ama-blocks-ke. Then Umvelo was like, oh, wakuhle-ke. Uma was worried about that. uThobani is like, hayibo, Sibali, ungasebenzi kakhulu phela. Ngifuna ukubona usini emcimbini wethu. Umvelo responds and she's like, umsizi akakuthandi ukusina. Hayibo, I was like, girl, why are you answering for umsizi? Let umsizi speak for himself. And then uThobani is like, how? Ngeke angasini kulotshola udadewabo. Angithi Sibali? Umsizi then says ukuthi hayi uyobonakala khona-ke. And then umsizi looks at Umvelo again. He's like, ngizokubona endlini yezwa. That time they are staring at one another, guys. I don't know what uThobani, how is it that he doesn't see, but the one uNhlaga ohamba nomsizi, he can see ukuthi well, these two people basemathandweni, guys. Then uNhlaga tries and he breaks the awkwardness because these two are staring at one another and like there's awkwardness. uNhlaga then says ukuthi hayi khuleka nkomo sengwa ilele. I guess isithakazelo sa Thobani. It's like hayi khuleka nkomo sengwilele. Uyabona thina sobe sini impela ke laphayana. Then uThobani is like, awuboni-ke nazo-ke. And then anyway, uLokhuzana, umsizi benoNhlaga, they drive off. Then uThobani looks at Umvelo, he's like, all right, Sibali. And then Umvelo's like, mina ngimbone right. As they talking like that, guys, some guy pauses ngati at some hobo guy. Listen, guys, I didn't get to watch season 1 ngokuphelele, so I don't know who that guy is. That guy, shame, ngiyambona ukuthi umuntu nje. You know, one of those guys abahlala endaweni nje ingathi abathathi kahle la. But even if babonakala ingathi abathathi kahle, they never ever speak lies. So no guy udla something, he's chewing something, he comes by and is like, abantu bathi amakhwapha enu ayanuka. And then uLokhuzana-ke uThobani looks at him, he's like, hey wena Mkotoyi, he chases him, and then that guy runs away. uLokhuzana, Umvelo's left there alone. Next scene we see ke uLokhuzana usebenzile, who is uMashandu-ke. She's busy there uqova ingubo, guys. She's covering ingubo ebhavini. You know that old-fashioned way of putting ingubo ebhavini and then tramping on top of it. She's doing that. Ukhuluma nomnganakhe uManximalo. Kusho ukuthi-ke megeza ingubo if she's washing blankets like this, kusho ukuthi she's preparing for umcimbi or something like that. I get. So anyway, uMashandu then says ukuthi yazi ngiyayizonda leya ndoda. uManximalo is like, hayi khohlwa uyena manje, hayi ngeke. And then uLokhuzana uMashandu is like, cha, uyangikweleta yonke into futhi. uManximalo is like, kodwa-ke nawe-ke so kuphela inyanga eziwu-7 ulokhu uncengana nomuntu ukuthi axolise kodwa lutho. Yingakho-ke mina ngithi khohlwa uyena mnganami. Hayi uMashandu uzathi Manximalo ngeke angeke futhi ngiphumule engakaxolisi. Hey, kodwa-ke namhlanje ekuseni ngimtholile. Then uManximalo uzathi umthole ngokwenzani? uMashandu uzathi hayibo phela uyakhumbula ngale nkathi egula ngamletha la kuwena. Ngithe kuye ukuthi waguliswa yimina. uManximalo then says ukuthi imani. Umtshele ukuthi wathakathwa wena. uMashandu uzathi hey wena ngabe umbonile, you should have seen him. uManximalo ahleke-ke. uMashandu uzathi yini? uManximalo says ukuthi hayi ngiyajabula ukuthi ungumnganami wena bandla yazini. And then they laugh. And then the hobo guy, that guy that was busy saying ukuthi busy speaking to uThobani noMvelo, he passes by while uMashandu and uLokhuzana and uManximalo bekhuluma. He comes again, abantu bathi amakhwapha kaThobani ayanuka. And then that's all he says, guys. He
just comes and says that, and then he walks away. And then uManqamala was like, hey wena Nwabish, manje uMamhlongo wayithathaphi ingane enjena kodwa. uMashandu was like, hayi bo, uqamba amanga yini? Then uManqamala was like, hayi bo, ungumkhwenyana wakho nje loyana bakhuluma ngaye. uMashandu then says ukuthi hayi kodwa-ke ngiwazwile lo makhwapha. Hawe ma, uManqamala was like, phela hayi bo, uyazithandela uMvelona. And then ulokhuzana uMashandu says, hey ngiyazi, ufuze unina. Next thing, guys, kwaHlabangani. Angithi uHlabangani, guys, he cheated in season 1 and he has a side chick. The side chick is now pregnant. So, yeah, they are there by the side chick's house. Kusho ukuthi bahlala khona-ke. uHlabangani, he's uhleli kusofa, unogogo ngalana, ugogo uyakrocha that sewing thing. And then there's 2 men, kusho ukuthi abomalume from uThobani's side. Ubheki is uHlabangani. Ubheki then says ukuthi chabo, umuntu obongayo yimina lapha, ngenhlonipho eningiphe yona ngemfiso yami. Then the one uncle says ukuthi hayi Hlabangani, uyindoda, kanti-ke thina-ke kwaJili siyaluhlonipha usiko. And then ubheki is like, hawu Jili, inkomo esengwa ilele. And then uNokhuzana, as they talking like that, uMvelo walks through the door. uMvelo then says, sanibonani. And then the one uncle says, yebo makoti. And then they get up, kusho ukuthi it's time for them to leave. Then they say, ukuthi hayi Hlabangani, sesiyindlela-ke thina. Then they handshake, saying goodbye. Then they leave. The uncle, before he leaves, he says to ugogo, Ntombendala, sewuzosala kahle-ke. Then they walk out. As they walk out, uMvelo's like, hawu gogo, omalume bakaThobani bafunani lana? Ugogo's like, hayi, bathi umcimbi uzowenzelwa lana. And then uMvelo's like, umcimbi wamalobolo? Ugogo's like, yebo. uMvelo's like, hayi bo, uvumile uma? Ugogo's like, hey. Ubheki then says ukuthi wendodakazi, cala ukuthi ungisize ngento eyodwa nje. Lelo gama ungaliphathi kulomuzi, kusho ukuthi ukhuluma ngoMashandu. Ugogo's like, hayi bo, uyazi ukuthi bekafuna ukubulala ingane yami. uMvelo's like, gogo, wenze njani? Ubheki is like, hayi bo, kanti-ke ngicishe ngaya, waguqa nyawo nje, kungenxa yama wakho Mvelo. uMvelo's like, hayi bo, ngonyaka odlule. And then uNokhuzana, the side chick, guys, at this point she walks in with a big stomach. She's like, hayi bo-ke, kanti nabathakathi bazi kahle ukufihla imfene zabo mntanami. Speaking to uMvelo. uMvelo's like, hayi bo, uma kanamfene, hayi. uBobo's like, wena ulala kangaka? Ulala kangaka uzongitshela ukuthi uma wakho akanamfene? Mina nje hleli ngizwa into ehamba la erufini ebusuku. Uside chick-ke, she goes on to say ukuthi, kanti-ke khuleka mntanami, speaking to uMvelo, khuleka mntanami, ngikhona mina. What you need to do is that you need to come and stay here until uye emzini wakho. uBheki then turns to the side chick, he starts playing nengane, or the stomach is like, umpunchu kababa, umpunchu kababa, abathakathi ngeke babuthole wena, ngeke babuthole. Everyone in the house starts laughing except uMvelo, and then he's like, how bathu. Then that scene ends. Hi. Next scene, guys, we see uMsizi noNhlaga, they are eating porridge lathi basemsebenzini. Then uNhlaga's like, manje uzothini ngale ndaba yakho? uMsizi's like, luphi udaba? uNhlaga's like, hayibo, uThobani uyayibona lento. Into azoyenza-ke manje is that he will continue rubbing uSaudi esilondeni, because he knows ukuthi vele you can't get uMvelo, because uMvelo's not, she's your sister. uMsizi goes on to say, hey, angazi ukhuluma ngani eNhlaka. uNhlaka's like, hayibo wena, thola intombi uqhubeke ngempilo. uMsizi's like, hayibo, ngizama ukudla lana Nhlaka, awungiyeke nje ngiyacela. uNhlaka's like, hayi-ke angifuni mina ukuthi ubutetema ngelanga leSabatha, ngiyakutshela-ke. Kusho ukuthi he doesn't want his friend to be crying because ngelanga leSabatha kushada bani? uThobani beneMvelo.
So as they're speaking like that, uSamkeke walks by or she comes towards the uSamke umngani kaMvelo. And then uNhlaba decides to leave and leave them to talk. So uSamke's like, ukhona uMvelo. And then uLokhuzana-ke, umsizi is like, cha. uSamke's like, uyephi? Umsizi then says ukuthi hayibo uye kuleya nto yakhe leyana. Samke then says ukuthi hayibo angakuzi uMvelo usho kanjalo. Then uLokhuzana-ke umsizi then says ukuthi lalela Samke, angicabangi ukuthi uthobani umfanele uMvelo. uSamke is like hayibo nalokho-ke futhi. Then umsizi says, kodwa uvumelana nami angithi ngalento engikutshelayo? uSamke is like hayibo mina ngivumelana with whatever ejabulisa uMvelo. Umsizi then says, ayi kodwa lowo mbhemi hayi kodwa liyanuka-ke ikhwapha lakhe. uSamke is like nalokho futhi-ke msizi. And then umsizi then says ukuthi Samke uMvelo umnganakho, kungani ungivumele enze iphutha elifana naleli? uSamke is like msizi, wena noMvelo are brother and sister, qhubeka ngempilo yakho. Umsizi like hayi ngiqhubekile ngempilo yami njena. uSamke is like hayi-ke makunjalo-ke uThabani's armpits awungeni indawo ukuthi unika amakhwapha ini phuma kuyena. Next scene, guys, we see uMashandu sesonteni nomfundisi. Their hands are lifted in the air and they are praying. Their eyes are closed. Umfundisi is like, ngiyacela Somandla ukuthi uvule inhliziyo yomntana wakho akwazi ukuthi axolele uhlabangani. uMashandu, once she hears that, guys, she quickly opens her eyes and then she pushes umfundisi with her arm. Then umfundisi opens his eyes. He's like, kwenzenjani? uMashandu is like, angishongo mina ukuthi ngifuna umxolele uhlabangani. Umfundisi is like, awu bengicabanga ukuthi uthe wena ukuthi unephupho nokuthi umbulale. uMashandu was like, yebo. uMashandu rather says ukuthi yebo. Then umfundisi is like, and futhi ucela ukuthi uSomandla ukuthi akusize, he must stop lelo phupho lelo. uMashandu is like, yebo ngikushilo lokho. Umfundisi then says ukuthi hayi-ke uzofanele ukuthi umxolele-ke. uMashandu is like, ngimxolele kanjalo umuntu ongakaze axolise nje? Umfundisi is like, uxolela kwethu Mashandu is not for omunye umuntu, it's for us. Uxolela okwethu, it's for us. We're doing it for ourselves. uMashandu is like, hey mfundisi, kade ngimcela uhlabangani ukuthi axolise kumina, uyanqaba wena uthi ngimxolele nje kanjalo. Umfundisi is like, yazi le micabango emibi ekuhluphayo ayisoze iphele. As he's busy speaking like that, guys, uMvelo angene. uMvelo comes in and she's like, cha ma, unguSathane uqobo lwakhe. Sonke lesi sikhathi uwenzisa ingathi ubaba uyena umuntu omubi, kanti wena umthakathi lana uzama ukubulala ubaba. uLokhuzana-ke uMashandu, she just looks at her, she's like, sizokhuluma ekhaya. uMvelo is like, cha, ungabi sayihlupha ma, ngiyahamba mina ngiyohlala nobaba, angeke usaphinde ungibone futhi. Then uMashandu is like, hayibo umcimbi wakho wona. uMvelo is like, hayibo ungazikhathazi nje ngomcimbi, abantu bakwaJili bazofikela wababa. Hayibo uMashandu is like, kini? uMvelo is like, yazi ngithi uzojabula ukuza lokho, angithi thina sizophazamisa wena nemfene yakho. And then uMvelo just walks out. uMashandu is like, yazi ngizoyibulala leya ndoda. Umfundisi is like, hayi ngiyacela ukuthi siqalele phansi sikhuleke. Hayibo uMashandu doesn't want to hear anything. She's like, hayi mfundisi, bye. She walks out. Next scene, we see uMashandu, guys. She's with the same uncles that visited uBhegi's house. Kusho ukuthi she's there to convince them of something. Afike ne-tray, guys, the tray enetiye ney'koni-ke with scones. She puts it on the table. Then she says ukuthi hayi-ke ngikome sengwilele. Now amakhekhe netiye. Then they say siyabonga. uMashandu then says yebo-ke nisho-ke mengabe nifuna amanye amakhekhe. Then the one uncle says ukuthi hayibo,
Did they not say ukuthi fanele siyohlanganela le kwahlabangani? Like he's confused ukuthi usibizeleni lana cause thina ngokwazi kwethu we supposed to meet le kwahlabangani. Mashandu says ukuthi iyona impela indaba engifuna sikhulume ngayo Phephetha. Awukho umuzi okuthiwa ukwahlabangani. Lo muzi that you guys went to owentombi. Intombi that was pregnanted uyena uhlabangani. Ayibo, the uncle says ukuthi uthini kithi manje. Umashandu then says ukuthi this la nikhona manje, this is umvelo's home. Umvelo uzalelwe lana. Nomcimbi wakhe ke fanele ukuthi abanjele lana or ubanjelwe lana ekhaya hayi emzini wamakhwapheni. The uncle says ukuthi hayibo uhlabangani akayikhulumanga le nkulumo ikhuluma la kithi nje. Mashandu says ukuthi iyona impela inkinga buhlabangani Phephetha. Unamanga avela ziphumele nje amanga obuyena. Then the uncle says ukuthi hayi even if kunjalo ke thina ke sikholele esikweni and usiko luthi ukuthi the ceremony needs to be held where the daughter's father stays kunjalo ke. So Elvis is busy saying that uMashandu goes on to say, oh, ngiyacela Phephetha azikhalise laphayana, ngiyacela Phephetha unomvele indodakazi yami uyena kuphela nje angikwazi ukuthi anikwazi ukuthi nithatha amalobolo lakhe niwuse emzini womunye umfazi. The uncle says ukuthi siyaxolisa nkosazana. He just looks at the other uncle and is like, now I'm a cake. Then he says, Esiyaxolisa. They take the scones. As they're about to eat the scones, uMashandu then says, Abanguti. She takes out the scones from their hands, guys. She says, Abanguti, akhona makhekhe laphayana, wamakhwapheni ngiyabonga. She puts the scones back on the tray. She picks up the tray, guys, like to say, you guys ningijwayela kabi nifuna ukuzodla amakhekhe wami, but you guys are not taking what I'm saying. The uncle's like, hayibo, so kwenzenjani manje? Hayi ulokhuza uMashandu zaga hayi senizodla le kwamakhwapheni ke. The uncle's like, hayibo, uyasincisha impela. She just walks off, guys, with the tray and leaves them there. Next scene we see uManxumalo, guys. She is baking or she's cooking something. I don't know. She's humming there. And then Umsizi comes in. He puts the key on top of the cupboard. So Umsizi says, uzosala kahle ma. uManxumalo like, uyaphi? Umsizi is like, ngiyohlala kwababa umncane. Then uManxumalo's like, emazabekweni, something like that. Indawo ebizwa ukuthi usemazabekweni. And then he nods. She's like, ngwabani? Umsizi like, ngifuna ushintsho nje ma, ngifuna uphefumula nje umoya omusha. uManxumalo's like, kanjani mntanami? Isikole sona. Umsizi like, hayibo ngizogibela ibhasi khululeka ma. uManxumalo's like, ngeyiphi imali? Singenayo nje imali. Umsizi's like, hayi ma nginayo ma, I've been saving up. uManxumalo's like, kwenzenjani ngawe Msizi? Umsizi's like, how ma? Angithi ngiyasho nje ukuthi ngifuna nje as he's speaking like that, uManxumalo's like, Msizi, na musuqamba amanga. It's about umvelo angithi. Nalo mfana waba-Jili onuka amakhwapha ngithi, yo guys, this thing yokunuka amakhwapha. Anyway, nalo mfana onuka amakhwapha angithi baba kuzodlula mntanami, uyazi kuzodlula. And then Umsizi says ukuthi ma ngibhlungu. And guys, I get it, seeing the love of your life getting married away and you know it's not your fault. He's like, ma ngibhlungu nje. uManxumalo's like, ngiyazi baba, ngiyazi kodwa phela lalela baba. Ukubaleka iy'nkinga zakho won't help you with anything. Ngeke baba. Yebo kwamanje kusebuhlungu, but like I said kuzodlula, he?
uzojwayela ngani yami angithi. Then he nods and then sizahlala phansi-ke umama wenze lo umdoko, and then she says futhi-ke ngizokufunza unanaka mamakhe. He umfana yedwa kumawakhe. She brings umdoko, guys, trying to feed him there, really trying to make her son feel better. Next thing, guys, we see uBheki. He's busy rubbing his side cheeks feet there. Angithi she's heavily pregnant there. Bonke-ke, they are watching TV nogogo. So ugogo's like, how? Usho ukuthi yamangaza le nto ayibukele TV. As they busy watching like that, ayibo uMashandu, the door swings open, uMashandu enters, and everyone just looks at her. She looks at uBheki, she's like, yini inkinga yabo phansi kwelanga? Ugogo's like, oh, suze la uzoqedelela ingane yami. Uside chick goes on to say ukuthi, hayibo, uyishiye phi imfene yakhe dade? Or are you planning to come back later? Like to say, are you planning to come back ngenye indlela on top of our roof? Mashandu's like, umvelo yingane yami. Umcimbi mele ubanjelwe kubo. uBheki then says yini? Ufuna ukuthakatha all of umvelo's guests just the way ufuna ungithakatha mina. Mashandu's like, hayibo wena, if ngabe bengifuna ukubulana, ngabe sowufile. Ugogo's like, we unamanga, uzamile kodwa wahluleka wena. Mashandu's like, sabangani, ungayenzi lento, ungayenzi. Ayibo uMagoba-ke, Magoba is the side chick, guys, but I'm just gonna stick to side chick. Side chick goes on to say, ayibo wena, have you seen yourself ukuthi mawumumu banjani ebusweni? How do you look? Uvela usuku ushwabane nje ubukeka ingathi umdala kakhulu. Kambe uneminyaka engaki? 50, 51. Hayi ngoba manje ubukeka ingathi una 65. Ayibo ugogo and the side chick laugh. I'm just like, yazi ugogo is busy laughing with uside chick uzobonisa ama-flames wegogo. And then anyway ugogo says ukuthi lo kade waguka ngikutshele bahleke-ke. Then uMashandu's like, yazi uzosola ngale nto yenzayo hlabangani. uBheki then says ukuthi sebenzile awuzingithusa, awuwona upelepele obabayo wena. Uma ufuna ungithakatha, sithakathe usiqede ntombo. If uyahluleka-ke ukwenza lokho manje-ke, shaya ishwapha sakho ungihambele ngoba sibhizi kuningi esifuna ukwenza. And she just leaves like that while ugogo and uside chick are busy laughing. Next thing uMashandu, she is in her house, guys, nomnganakho uMancumane. She's pacing the room with her hands on her hips, guys. Ukwade, she's like, yazi ngifuna umzwisa ubuhlungu uMancumane. I want him to suffer. uMancumane was like, hayi ukhohlwa uyena mngani, hayi. And then uMashandu was like, ngeke ngithole ukuphumula ngingekayijezisi le yanja. uMancumane was like, kodwa phela like ayikho into sozoyenza, lo muntu sekaqashe ngaleya ntombi yakhe. uMashandu says ukuthi iyona leyo ntombazane emnikeza amaphiko-ke. Mengingayisusa yona leya ntombazane endleleni, then I can deal with him well. uMancumane was like, hayibo uyisuse. Hayi mngani musa nje ukuyenza leyo nto. Hayibo ulokhuzana. uMashandu's like, mngani goduka goduka. uMancumane was like, hayibo ngigoduke, ufuna ukusala wenzani mngani? Then uMashandu's like, yabona uphakathi kwelanga or uphansi kwelanga uzoxolisa ekhala. Next scene, we see uVelo, she's bringing tea for ugogo wakhe. Ugogo's like, ngiyabonga mzukulu. And then ulokhuzana uVelo's like, hayibo utheni? Ugogo's like, mntanami, kubeze lana ezoncemba ubaba wakho ukuthi umcimbi wenzelwe le uyena wakhe. uVelo's like, after ecishe wabulala ubaba, she has the nerve to come and ask that. Ugogo's like, uyazi kodwa-ke ngikutshelile mntanami ukuthi lo mfazi la ekhanda, hayibo uyena like nje intambo ayithinti kupharafini. Then ulokhuzana uVelo's like, wena baba utheni-ke? Then uBheki like, wena ucabanga ukuthi ngitheni?
Yikho ngithe mntanami ukuthi ngingajabula kakhulu if you kept your distance away from her. U-side chick is like, ayi, cela ungiphathele omunye upelepele mvelo. And then ulokhuzana-ke ubheki is like, hayi bakithi, yini ngalopelepele wena ingathi uthwele ngalopelepele. Ugogo is like, hayi bo, uthandiswa wona bandla. As Umvelo is about to get up, guys, to go to the kitchen to go and get some chilies for her stepmother, or should I say her father's side chick, ungene ulokhuzana uMashandu emnyango. Ayibo ugogo, when she sees her, she's like, sekafikile nkosi yami, sekazosibulala nkosi yami. Mashandu's like, sanibona. Everyone just keeps quiet. She's like, ngithi ngizoxolisa ngalokhu ngalokhu okwenzeke emini. She looks at uBheki, she's like, Hlabangani, Chagite, Nzele, ubuqinisile baba, uNomvelo yingane yakho. Futhi-ke umcimbi fanele ukuthi ubanjelwe lana uhlala khona. Yingakho-ke ngiphathe zonke iy'mpahla zakhe. She gives the bag over to Umvelo. Uma kukhona engikushile Mvelo, ngifonele, I will bring it to you. She looks at uBheki, she's like, Hlabangani omuhle, ngiyaxolisa for not being umfazi oqotho to you. Kodwa nje nginethemba ukuthi uMagoba, which is uside chick, uMagoba Magoba la uzokwenza umsebenzi ongcono kunami, ngoba nje as indoda Hlabangani, you deserve a good wife. uHlabangani, he's confused because he's like, listen, ngiyamazi umfazi wami, and for her to humble herself like this, there's something ayiplanayo. And then she says ukuthi ngiyacela nje ukuthi unginikeze imvumo ukuthi ngisize Umvelo ngamalungiselelo omcimbi, ngeke nje ngiphinde nginihluphe. Hayi, then ulokhuzana uBheki says, ngiyabuza Mashandu, cha, kulungile ungeza emcimbini womntana. Mashandu uzathi ngiyabonga kakhulu, nisaleni kahle. And then she walks out. Ayibo ugogo's like, ayibo. Umvelo's like, ayibo yini le eqeda kwenzakala lana. Then ugogo says, yabona lo, uzosibulala lona. Hibo guys, and I'm just like, ulokhuzana uBheki, he looks scared, he looks concerned, because I'm sure you can see ukuthi khona okushaya amanzi. Hi guys, next day ekuseni uMashandu, we just see her with a machete. A machete is what? It's like a bush knife. Izembe, yeah, uphethe izembe guys, with a wheelbarrow enengubo laphayana. She locks the door, she locks the gate of a house, and she pushes the wheelbarrow. Angazi ukuthi uyaphi. Next scene, we see uMashandu. She is sitting on some hilltop, guys. Wherever she's sitting, uBheki sele the side chick's house la uBheki and the family stay. She's looking straight there, and then next thing we see Umvelo nobaba wakhe noBheki getting out of the house. They're getting into the car. Kusho ukuthi they are leaving, going somewhere. Magoba-ke, the side chick, she's like, ayibo ningawukhohlwa upelepele wami bo. Umvelo's like, khululeka ma, ngeke siwukhohlwe. uBheki is like, sowukhohlwa kanjani when that's all you eat? Then they get into the car, guys. They drive out. As they drive out, uMashandu, wherever she's sitting at Checky Coast, guys, she takes ikiriva yakhe, her wheelbarrow, and she pushes it. She gets into the yard. Manje-ke kusho ukuthi kusele bani? Kusele ulokhuzana, uside chick phela. Angazi-ke ugogo, if she stays there or not. But anyway, we are in the scene. We see ukuthi kuno-side chick phela. So she gets into the yard. Then uMagoba, she hears, the side chick, she hears umnyango uvuleka. Kusho ukuthi akunamuntu endlini. So if the door's opening, kusho ukuthi laba basanda phuma, they came back. So Magoba, she's like, ayibo lapho yimi okhulelwe. Ngabe ukhohlweni hlabo. Then kuthuleke. So she's on her bed, she's pressing her phone. So her back is turned towards the door. So as she turns, Haibo, she sees uMashandu. Mashandu is standing by the door, guys, nezembe, that time with her bush knife.
Ayibo usayijikisa wena ufunani la emzini wami, and then she iyambona ukuthi like uyasaba. Then uMashandu is like asambe. Magoba is like qala ungangibulali ngiyacela. Hey bo, uMashandu is like, hey bo, if uke wamemeza lana, ngizokhipha leyo ngane yangizwa, ngizoqoba into small pieces, ngikufunze yona. Uyangizwa? Side chick, she just she nods her head, and then Umashandu says asambe, and then the scene ends like that. Well, guys, this is thoroughly such a good episode. I wonder what Umashandu, guys, it's not worth it. For ingani yona ingena, because the ingani is innocent. Anyway, guys, let's park it right here. Tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys on the next one.